ngibingelele ingoma namhlanje esishalweni. Ngibingelele amakhosi onke aseNdlunkulu. Ngiphinde ngibingelele ominister namakhansela kanye nezinduna. Ngeke ngiwavalele ngaphandle amaphoyisa amakhosi ngoba kubalekile lokho, abaleke kakhulu ngoba kunento ayenzayo uma umuntu egane ekhaya kuthiwa uyabuza umthetho ntombazane ukuthi lapha nje uyamthanda yini na. Manje abantu abanjalo babalekile benze isizwe singathatheki. Ngizothi nje mina bakithi ngithanda nonke eSouth Africa. Ukunithanda kwami ngizobonga futhi nani ngiyabona ukuthi ningikhombizile ngoba mina abantu besifazana ngithanda ngolavu, ngithanda nje ngokuthi nginikhonzile ngoba ngiyazi ukuthi abanye sebezehumusha ngenye indlela lento ukuthi usithanda sonke. Cha ngithanda nonke impela bafowethu, kodwa-ke lapha-ke ngilapha kwaGudu uZongeni ngithi ngiyihlalele nje nami ngiphumulele ngoba bengisetshisa bekulapha nje sengingaselungana sikabhabhuni lapha ekhaya. Hawu sengibonayo nangu lokungana uBig Zulu inkabi awusengifike ekhaya ngathi sike sabonana naye ngaso sonke isikhathi wathi inhlonipho bafuthe ngihlale ngikhuluma ngayo imahhala inhlonipho, futhi inhlonipho yemthatha umuntu imekele phezulu anqambe ngishamazo ngoba nje ungizele nezindaba ezimnandi namhlanje nendaba esezkwamina esezizongiduduza, kanti futhi ngoba ngihleli naye nje lapha baningi abantu abazosizakala namhlanje. Khona abantu abanestress abaxabene nomakoti, kukhona abantu abafuna Professor Skhushushula ngamasosha omzimba. Ngithi mina nibona ngani bathi siyatesta phela thina kucelwa igazi emaklinikhi. Ngathi ngingangitsheni imfihlo nami sengikhuluma nje ngephutha emafonini. Ninjani weBig Zulu? Siyaphila mkhulu. Uyaphila bona? Mkhulu hayi siyaphila. Bakithi ngiyajabula ukukubona. Hayi kujabula mina mkhulu ukuthi sengihambe ngaziqhilaze lento kamkhulu ngisondele. Ngajabula manje ngoba wafika kokuphi ungani? Ngikudle ngakhudla mkhulu, hayi kona Ayi mawuzongena impela uqala uthi futhi kancane. Yazi manje Big Zulu chabo. Ngithi nje ngibonga kakhulu ukufika ekhaya ngikunikeza amandla, kodwa manje lewe mandla engizokunikeza wona ngizokuxhawula Big Zulu ngani ngenhlonipho yakho nangobuqhawe bakho ususenze lapha eKZN na eSouth Africa sahlonipheka. Ngalezi ngoma nje zakho zokududuza abantu baliwe izintombi, ududuza abantu bekubuka besosizini befanele ngabe bayikhunga. Uphinde futhi ududuza abantu abangenamali ngoba umfana kabalungisa amakhathini ukhehla lembongo. Bakithi uyaphila kodwa sikhona mkhulu. Awubheke wathatha isibusile yazi inhlonipho imahhala Big Zulu. Ngiyabonga ingaqhawula ngathi ngiqhawule kathathu usuka sheshawela ephesheya afana yakhothwa leni samenzalo khona nikuzamayo ukuchithana. Uyaphila kodwa Big Zulu? Ngikhona mkhulu. Ngiyabona ungena lapha ungena uhamba ngethuthuthi. Uhamba ngehashila belulu. Wabona lapha Big Zulu engithanda lento osuthenga lomlungu. Ngayithanda ngathi angingabe ngisagibela lela mkhulu, kodwa ngivele ngigibele leli labelungu. Uyazi manje Big Zulu ngoba ngiyabona usibonele sihle kunakwabanye abatwana nenhlonipho. Buka nje zonke izinto uyibonela kimi. Ngifika ngigibela isithuthuthu mina ngibona manje usuphethe ingqovungqovu. Ngahlala inqindi wayihlala. Bakithi uyakanti kubaluleke kangaka ukuthi ngibe khona eSouth Africa jabula. Kubaluleke kakhulu mkhulu. Khona ijebhe engangayishala lapha ngaze ngashela usibala lapha umthembu ngathi yiphu ile yayishawa umkhulu-ke le lephuma kanje. Ngithi phela ngangifundisa yona phela leyo jebhe leyo. Le sengishale eshawa umkhulu ngqo. Cha impela phela weBig Zulu ngoba phela sasikhulumile nje ngoba usufikile nje. Angithi vele namhlanje sizosayina manje ngoba ngichaza nje sizosayina inkontrakt ngoba usuzoba ngaphansi kwaGudu uZongeni boxing promotion ngoba ngeke ngazokhala uthi mkhulu ubuya kwezamanqindi. Ngiyakudinga manje ngase ngikhalela ukuthi hayi ibudget yami iphuma unyaka nonyaka. La iKZN ngirejistile nakuyi-3 Boxing Promotion. Manje sengibona ukuthi hayi
ushilo 3 second bamsaba begcine besha imali yakhe Yeah. Yabo. Yeah. ngase ngithi no asiyenzi ukuthi kube wekhohle usungene ena boxing promotion Sekufike mina ke manje mkhulu sengithi cha umkhulu akasondele. ngisondele Hayi sengithi umkhulu akasondele ngiyazi umkhulu uselabe kaphansi kodwa ngithi hey baki ngeke. hey izodwande lokhu obheka umphathele ngisho ama gloves Big Zulu wey Yeah ukuthi umkhulu cha ngimlethele lo umkhulu ukuthi Hey, mkhulu. abuye. hawu Yeah ukuthi abuye. uthi Big Zulu madoda Yeah. ayizobaqilaza abantu Big Zulu kodwa hey othi izodwande lo Big Zulu ngoba phela asekho umbani ngomaphambi kwakho Ayi ngifuna umkhulu angiphi impela ebusiso umkhulu. hey sengugcobile already Yeah. ngoba usugcobile nje sengugcobile already ukuthi usungane kukhulu awubhenge nalebo uhamba nabo sengibabona sebamhlophe manje khithile konke ahaqo manje asesho down Iyaqilana. hey ibene Big Zulu man camp wethu hey mancanca wena ngizokuhlonipha ngoba vele nesizwe nabafana bami nje kanje abafana bami eGoli abanye baseThekwini Yeah. bangitshela ukuthi manje sebefuna ukubuya vele bezekhaya ngoba ngenza ijim nje ngale ngaphandle bathi manje lena eGoli ena o trainer lapha eThekwini abasekho into abayifundayo sebebona ukuthi babuye bezekhaya manje nawe uma ufika nje kanjena manje ngoba nejim ngingale ngaphandle sekangigoqa impela kodwa ke kuyofanele namhlanje senze isivumelwano phela uma ufuna ukuthi ngibuye ngempela usayine namhlanje phansi kweena iyakwakuhle ukuthi ungene boxing promotion Yeah. sesiyayiqala soyiqala nawe Ebese umkhulu eqhubeka. ebese ngiqhubeka ke ngicabanga ukuthi fanele sisayine manje Umkhulu akakhulumi ngingasayinile. cha sikhulumbe ngingasayinile ngoba phela fanele ukuthi enale zonke izinto ezibhalwe phansi ngoba lento lenqindi angithi manje uyazi ukuthi masizo ngoba ngifuna ukuthi manje uyolanda imali lapha kuma wedula lapha ekwayo Yeah. Ngithi imali ifuna ama signature uthundu la ifuna ama signature gcinaze ngesignature weba cha mama nei ngijabule kakhulu manje ngifika cha ndoda hey ngiyayimukela lento kodwa ngisazobatshela nabantu abadala phela naka ekhaya fanele ngiphinde ngiyobikela nobaba uNyazi neNgonyama Yeah. ngithi cha bo mase kufike abantwana aba kwenza ukuthi abantu bephile nabakhuphula amasosha omzimba kubantu ngoba ingoma zakho nje wakhuphula amasosha omzimba Usiyabona. ziyawakhuphula manje manje ke ngiyafisa ukuthi Big Zulu masuzongicela ngoba kusho ukuthi abafana babona bayinikele edakamazweni nasemadrugsini kusho lento ayiphethe kahle Ayayingiphethe kahle mkhulu. kanti futhi wazi isandla sami Ngiyasazi isandla sikamkhulu. ayi Bengibatshela nje lapha ngiyeke ngihamba nomkhulu lapha ngintshele kwingoma kaZwelonke. kunjalo Ayomkhulu la qhamuka khona hey bekunyakaza wonke umuntu Hey. left and right ayi ethi mina kanti umkhulu uqilaza kahle cha nentombi encane mkhulu zila ngithi umkhulu ukhulile. hey cha bokuzingane ukuthi mathi kusuka kwathi kuli lapha khona lapha kwathi Fanta ngathi mina nani kuba yami kwathi kungane Fanta kwathi webhuta uma kancane ngibona nangu mkhulu ngimthanda kabi Fanta lethi Fanta ekhaya ngathi nawu nani mshoko ngani suka awenzani manje ngathi mina nani kuba yami wephezulu Cha ngibonile nami okwangihlela kuyisibusiso futhi yazenzakalela uthi begijima nobani mkhulu. osinqasempela wabonana sebefika lapha Ngibonile ngathi mina iqilaza mina ngishiya ingane khona ingane ezangapha eMaritzburg behamba nobhuti bazo zashibuka emontweni ingane phambi kobhuti bazo zathi nje awunangu mkhulu zangibamba ingane ngize ngakhunyelwa inkinobho nje ngiyinani kuba yami zathi nje asifune enkomo thina bhuti sithi Fanta ngathi ngawunani kuba kanti ingane ngathi phela bayitsheni ngithi hayi ungozingane ukuthi phela ngathi siqhashazwa ngabantu ukuthi namakhehla kwashembe sinikeze ingane encane Fanta bashazwa nje ngabantu sibadala bakithi abantu cha Big Zulu mfowethu cha lento oyibone lapha na ukuphila nabantu nokuhlonipha abantu nanokuthi ngingayiphakamisa nanokusiza abantu ngoba ngafundiswa umdlokombane mina ngoba nginenhlanhla Big Zulu ngoba usuthintelele isandla nje mina ngakhawula iNgonyama noShayambe futhi ngoba ubone nje lapha na ngibona ngabudget sokushayambe ngibona hayi umuntu akabudget nje sokushayambe ukuthi nginegazi lobukhosi yangabe iNgonyama fanele ingene emanzini yathi ngeke ikwazi ukuthi ingene ingakangeni hawu yathi cela ingene kuqala ngiqinisile
angihamba manga naye hawu isizwe sengibona amanga nginawo yeah la fishika kancane unyaka labheka phansi lathi awuqise khona ngathi baba nje usemakhosi elunkonzile phela ngiyaziwe izulu manje ngiyaziwe ngingakho ngigcilaza lapha naphesheya hayi phesheya phela bafika ngabaguqisa belungu ngicasuluye njalo kwefika umongameli wami lemthofa hawu nje ngibona belizwe ngathi kwakuliwa kulo sebemhlasa phansi eseshe phansi eseyedwa engaphatheka kabi ukuthi nawu bathi ngizofika ngiphele afika baguqisa mina phesheya wabona umkhokhela mkhulu nomkhokhela ngoba ngabona nje wachaphazeka umuntu esiphethe yeah naye ngivele ngithola nami ngiguqe nje ngoba ngilapha ngikhuluma nawe nje ngibabona phesheya obheke babhala ngesingisi bathi ena Big Zulu is arrived kwakudlisa ungena ubheke hey man awuthi ngibatshela bayabuza abantu khangithini kwakudlisa ungena belungu bathi hayi to go in the touchlight to enter in ngisakhuluma nabaphesheya bafuthi ole South Africa asibuye ekhaya mkhulu cha phezulu mfowethu bengibona ukuthi asisayini inkontrakt yeah ayisayini manje umkhulu befisa ngithinte bani kuqala mozo sayina cha bo kahle kahle wena Big Zulu ngoba ngine promotion ivele khona ngiyayikhokhela unyaka nonyaka ngiyilicense yeah manje ivele lento ebibanga simkhulumo kanje ngobuvilakazi nalento ntokazi le unomvelo izingane inkhonzile ivama ukumema noma kunenqindi kodwa ngibese ngibona ukuthi hawu nayi budget yami sephahlangana eyami phansi budget ngase ngithi mina no ngithe mangilapha nelonganeni ngahlangana noNtuli uPrime yeah ngambuza futhi ngathi kade yiphi yakwagudluza ungena ibudget yenqindi ngoba phela unyaka nonyaka uhulumeni ukhipha imali yabo futhi nginabafana mina abaphethe amabhandi abalwa ngabo abafana bami phela bashaningi laba abaphethe amabhandi zolindo kwani umuntu kwani wakhe isiphisi somuzi lawo makhelwane kuphila abantu ngalonto le into ebaluleke kabi lento nje ilandelayo eBig Zulu into ebaluleke kabi ngoba sakhisizi yebo buka nje futhi isibonelo esihle uhamba ngeimoto ezimnyama edimile amabhasi into engagitshelwa nomoba uhamba ngalezi moto ezimfishane fanti wena ibe segoli kuphela awunayo le Blackville izokuyiphelile ngaphansi uyabo angithi ugcilaza ngayo yonke indlela ngani njalo yini inhlonipho ngoba dingile lapha nje ejele kwagijima kwisiboshwa kimi ngadinga sekwedibini ngivashela iboshwa kwagijima kwaze uguqa kimi sekwangikhulumela isizwe sokumfana kwathi ena yemkhulu nguthandela isahluko senhlonipho wathi hawu nawe hawu nami kuba kwathi ngithandela isahluko senhlonipho wathi hawu ngifake useyapha khona lapha nje wesivile eduze kade ngiyobayala ngithi mina hey ngisacela ukuthi bazi uma bephuma la bephume bakhe emakhaya bebesibonile sihle befunde lapha ngoba kuyafunda beye kuwe beyinkomo lokwenza into ebhedayo ngoba nje Big Zulu ngizokhuphuka ngizegoli ngoba nithi ngifuna ukungihlela lo mcimbi lona welcome bengingakangihlela ngifuna ukuzokhuza isibhamu ena uyiweekend neweekend kuqhuma isibhamu ena kanti manje kunabantu abangaphandle abasuka ngaphandle asebegcwele emadrobheni akithi kusuka ko-Cape Town ko-Durban ko-Gold sekuyibona abanye bathola ama-flat mahhala abakhokhela ngisho isenti thina masibulalana bazofika behliswe uyabo uyabona njengoba kade kunengoma hlangana engomeni enihlangane nonke sihlangane ngisho eGoli sizokhuza ayikho into eyolungiswa lapha mina ngihlangana noBhejana liyangonyama befuna ukuthula ibulungisize uyabona mangathi sihlangane thina siyomemeza libe linye izwi sithi nje nomo abantu abofanele bebe nomcebo okudlula thina esifike sihle khona ngoba lento yithi esifanele sikhuze Big Zulu ena ihomework yakho lena lezi zinto zohamba nazo ukuthi akenye ihlala phansi lethu nonke eshandu lani bafuthu ukuthi lesekuhlanganisa insizwa ngoba de kunengoma kube nemicimbi sithi zocela zonke igodi kube nokuthula phansi ivolovolo sakhisiza uyabona mkhulu ibalekile impela kufana nayo le ngangoma kaZwelonke ibaluleke kakhulu isibusiso nje ukubona insizwa zihlangene ngale yandlela ngengoma zifile zisekhaya nazo zamukelekile kuphume wonke umuntu ayosupporta nje yobuka ngento mhlawumbe abanye abantu mabeyibukela lapha bayibuka ngathi into engenangqondo into engacacile kodwa nje le yanto leyana isibusisi isiko lethu into
eyenza ukuthi siqhenye ngesintu sethu. Kunjalo. Yeah, nanokuthi ke ukubona insizwa agida ingoma ngale ndlela leyana zithokozile zizonke zibambisene ziphefumula umoya owodwa. Kuyisibusiso lokuthi even nazi idakamizwa asinayo indlela yokungena. Kunjalo. Asinayo indlela yokungena ngoba umfana uthi ebuya nje la ebuya khona uyazi ukuthi sekumele aye engomeni. Kunjalo. Uyazi ukuthi kumele ayo practice ngoba nansi into efana nengoma kaZwelonke ikhona ekhona ukubaqoqa bonke bahlangana emkhulu. So leyanto nje kangoma kaZwelonke emkhulu ibaluleke kakhulu futhi ke nangendlela abayenza ngakhona mkhulu. Yabona nje ukuyenza kuba ngathi usekhaya ngqo. Kunjalo. Yabona ingabi into efenze khiphe page kube into engathi impela kusekhaya straight. Kunjalo. Ibaluleke kakhulu umkhulu inciphisa nazo idakamizwa impela emgaqweni ngoba abafana bayazi ukuthi mabebuya ezikolweni noma kuphi bayahamba lapha khona into ekumele bayenze. Yeah. Hayi impela phezulu mfowethu. Lento oyisho ibaluleke kakhulu kodwa bengifisa le ngoma ukuthi ingagcini eThekwini kuphela. Kube ingoma ukuthi iyasuka ngesikhathi imovie yeKogoli. Kwesinye isikhathi ngoba kuthiwa ingoma kaZwelonke nje kwesinye isikhathi ingene emsinga amabomu. Kwesinye isikhathi iBigville impala. Kwesinye isikhathi ize khona lapha ngikhona eMivamhlophe. Kwesinye isikhathi soyifaka emazimeleni. Uthi kwesinye isikhathi emdlitsheni ngoba besiround ngamabomu senzele ukuthi ngoba into engizwencinci kakhulu ngale ngoma ekakhulukazi yakhe isizwe becela uhulumeni kube nebudget yayo. Ngoba ilapha khona ukuthi amakhosi asuke ephelele siyakwazi ukukhuluma nesizwe. Sisiyali isizwe sidlulisa imilayezo ngobudlulisa imilayezo entsheni. Ngicela ukuthi mina uhulumeni akayikhiphe ibudget yayo nalomnyango wawokhokha nje usebenzile umnyango wawokhokha. Kodwa into ethinta isintu nengoma ngiyacela manje ukuthi bonke osomabhizinisi ngoba bathi siseThekwini nje kulabe imoto kwathiwa ngoSpa kwathiwa ngo-engine kwathiwa nomama bethu abayidayisela emgwaqeni uthe kusuka futhi khona lapho kwagitshelwa amatekisi. Lento leyithinta yonke into kuzuza abantu abaningi. Ingakho nje mina nginquma kakhulu ngithi umcineka futhi ngeke ayenze yedwa le nto ngoba vele akuyona yakhe le nto. Kube ngithani ngiyakhe ngabiya meshulu. Ingethu kahle kahle ngokubambisana kodwa mina sengithathile singile ngiyela wagudluza ngene sengithathile emcineka hayi akuyona yakhe isingethu. Isingethu ngoba kube ngithani kamcineka yedwa ngaba siyi hayi kona iqiniso ngaba siyi kube ngithwa nendoda yodwa manje ngifuna ukuthi nabantu abayitshela ukuthi le ngengoma kaMcineka mhlawumbe bengayi abaya beyone eyakhe manje isikhiphe ekhaya. Bese ukuthi okunye futhi engikujabulele kakhulu manje Zulu ukuthi nje endaweni yakini esigodini sakeni lapho khona usiphakamisa kakhulu waze wangasiphakamisa isigodi sakini waphakamisa nathi nje siKZN wafika oba iqhawe eGoli. Wangena phakathi kwabantu waba iqhawe noma ngabe kuthiwa ukhiphe yiphi into ngishingane ezincane mina eke ngiyibone zicule ingoma yakho. Yabo njengale nje eyayithi namfisa ukuba nemali ngizodla amadumbe. Lo ngoma leyo icula nazi ingane. Uyabo? Futhi ke lokho osukusukwenza ngiyacela namhlanje ukuthi bonke abantu abanabahleli bemicimbi bafuthu uBigzulu akayitsheni futhi uyafana nje nami. Umcimbi nina kakhulukazi art and culture nohulumeni ngicela ukuthi kube nendlela ethile ukuthi uBigzulu abaculi ngoba uyakwazi ukuthatha umuntu lapha phansi nje elungane benebudget yakhe. Mina art and culture ngicelwa yimi ngoba ngithi nje ayibe khona sekuzoba khona nalesibhakela phela sihlanganise ngoba namhlanje sisayina into eyodwa. Ngiyacela nje impela ukuthi ngoba lento lena ekwazi ukuthi enze lemculo kunabafana abanamakhono bengihlale ngibabone banyusa mangabe lethu mhlawumbe kuba nale umcimbi ayenzayo uthatha umfana urecord webo naye futhi imicimbi nemicimbi ebekhona imicimbini yonke imicimbi ngoba le umcimbi engasuke engekho kuBigzulu kufanele nazi ukuthi nabizo ngapheleli insizwe losugqilazela kunjalo impela hayi losugqilazela nani nayimeya ngiyacela ukuthi lo mlayezo ngudlulise ukuthi omasipala bonke mabesafuna ukuhlala ngokunethezeka ngoba izonyakaza nje ayibe khona lena ayibe khona impela futhi phela kuyekho phela uphikisa ukugudluza ungane.
Yeah. Ungabe uphikisa ngisomhlobo mbani? Ah. Hawu nomntwana. Hayi ngabe uphikisa noshembe siphumela iphumile. Ngithi ngamtshela noma yogadi la. Yeah. Engivakashele inkosi. Hawu ngayibona isiguqula uminister. Yeah. Ngabonga njalo uminister lo lokhuluma izingisi ubani. Kodwa ngabona mkhulu nje lensizwa le enye le yangathi ifuna ukuthatha ubukhosi beplace. Hawu yamphuca umkhele nenduku. Usingamsophisha. Wathini wena mkhulu? Hey ngakhuza ngakhathala ndoda. Usethi manje semina ngibeke lo kuba inkosi engiphena egcikeni. Hey namanje nje ngithi ulunga nxa ugadi uyangishaya isakhona lo ndoda. Ngithi mina awusekhona. Ayishiyake ngizokube ngibuye manje ngiteki lokhu ukhona wathi hayi ngizokube ngihambe emaduze ngasinyane ngabo ethi lo komphatha kamani mayogadi kanti mkhulu ubukhosi butholwe egcekeni. Cha uthi phela kahle kahle kusuka kudala waduma kudala ngumagadi manje mayogadi udume manje. Use efika nje usethatha ubukhosi. Wathi uyakhala man wathi uyakhala ngase ngithi mina hayi akanikeze ithuba umayogadi. Manje kulipha. Cha kodwa ke tukuzula akuqhubekeni nokusayina madoda sikhuluma le ndaba ngoba ukusayina kubalekile ngoba sizokhuluma manje lana ngokuthi mangithi nginxenxa bonke abantu nabafana ukuthi babuyele emajimeni sesikhona bekwazi abafana ukukhuthala bephume kuma drugs nasedakamizini ngoba lento yakha ngoba ngichaza nje ukuthi nginomakhelwane umfana lapha wakwadamini wakhe isiphishi somisi nomfana ngibaqale bencane omduduzi mzimela baphile emakhaya omanteni baphile ngicabangile laba abafana bami benqinda abanye hey namanje ngiyabakhuza lapha ngoba sengikhathele obafana laba weBig Zulu umfana ngakhe ebese edinga imoto kanti ngathi mina manithatha le mali ngoba ngimthumela ehambani landa imali ngoba nawe ngizokuthuma nje mawusiyolwa ngisuke vele nje sengenzela abantu yabo mase ngiyakuthuma Big Zulu hamthathe nayo imali fanele ubuye ngayo igilaza kanjalo igilaza na online manje bafana mangibathumile umfana usethatha uthenga imoto engaphili ekhaya ngithi mfana uyabona ngithi iqolo zoba uhlungu mawufikile thothi ulala kwagogo yikho bafana bami beyokhishwa abashana erondweni bafana bami nonke nje manithola incindi manje sengizongigada ngendaba yemali ngoba mase nigaqele futhi noma fana umfana ngomkhande athathwa ngabelungu eGoli enele ngalimali umfana eGoli sekufanele bongithwalo wami ngisenkingeni njalo weBig Zulu namhlanje ngithe leta ngiphumele bala ngoba ngezemidlalo ngoba ade ngikhala nje ngithi khawula sengikhuluma nawe njengominister ngibuntu nje wathi ngikhulume nawe ibudget yami sengifuna kuwe ngeke ngisakhuluma nalabo abantu abaphethe promotion ngoba behlulekile bethi bayikhulume yami indaba ayibayibona manje nebudget banikeze uhulumeni incane kodwa sithathe yona leya kwaGuduza ungena hawu ngiqinisile ngiyababalela iminyaka 3 years bayangibona nje nabo benza lokho mkhulu kodwa ngoba ngisungibuyisile sizoyibamba nawe ngoba bazingane ngizobaxolela ngicabene nabo hayi ngeke ngicabene nabo kodwa ngiyabakha nje ukuthi ngelinye ilanga bengayivalele yakwaGuduza ungene ukuze inqindi izophakama ubheke nje into eyiwayi bagcilazile ngizolandwa ngumculi kule ndima angithi manje mkhulu ngiyabona ukuthi kuyashoda kanti nesizwe hayi sesiphila ensukwini zokugcina kunjalo idakamizwa sezande kakhulu kunjalo bayalimala abafowethu kanti mawuthula ubheka indlela abalimala ngayo uyabona ukuthi man ukuncipha noma ukushoda kwezinto ezinje iboxing emkhulu beyinkulu kakhulu eSouth Africa ngalezi yakhathi leziyana beyinkulu ukuncipha kwayo nokuncipha nje kwamathuba wesports kwenza ukuthi more of youth ingene kwidakamizwa ngoba phela mkhulu ukube into efana no boxing bese sekhona umfana uyazi ukuthi uyahamba esikoleni mayebuya esikoleni uyahamba uye ejimini eboxing isikhathi sokuhamba yobhemana nalezi zinto akasitholi kodwa manje if isports siyashoda ngapha eSouth Africa umfana uhamba esikolweni abuye esikolweni ayikho into azayenza ngoba futhi phela abanamhlanje abafana abasalusi ngisho ukulusa hayi kunjalo abasalusi ngisho ukulusa uyabuya into ayenzayo yini fonela umngane wakhe maye efika kumngane wakhe babhoreke baze bacabanga ukubhema
basuke kuloku ke bese kungena kuloku kusuke kuloku kungene kuloku bese kwanda amapha kanti mkhulu ukuba khona kwento kwesports ko boxing mkhulu kunciphisa amathuba umfana uyazazi ngiphuma esikolweni ngiya kwi-training yolandela iy'nkomo ngenzani ayancipha amathuba edakamizwa ayancipha amathuba okuba namaphara okungenasidingo uyabona mkhulu so i-sports enye into ebaluleke kakhulu ngicabanga ukuthi Bhekuzulu uzongikhuthaza kakhulu ukuthi abafana ngibabuyise nanokuthi uzofaka ihlazo kakhulukazi kulaba bantu belungana besibhakela abantu besibhakela akekho ngangazi mina ngoba laba abafana babaphethe nje amabhoksana ngisho abafana sebeqeqesha abafana la eThekwini noSizwe abaphuma la ngisho oDingani Thobela no Baby Jack no Sam Malinga uSemalinga kade engikhalele ethi uBoxing South Africa umvalele ngaphandle bebenikezwe imali abantu abeke bashaya inqindi kahle wathena kayitholile lo mali kwase kuthiwa ngase ngibona ukuthi lento lena ifuna ukuthi siyikhulume silungise ukuthi isports asingalinyazwa ngabantu abasuke bengabaholi ngoba abaholi basuke beyibona imisebenzi ukuthi nje omunye umholi uvimba ngani uyakubona ukuthi ngoba wena abafana bakho bayawina mawunabo abafana bakho uyothi usukumphuca isikhundla kanti thabo thina singafuna ikhundla sakhe isizwe nani ukuthi ke futhi ngoba usulana nje kulesi sports ngicabanga ukuthi intsha usikhuthaze kakhulu ngoba bengifisa ukuthi uhambele nezikole ukhuthaze sithola ama sponsors abafana bekwazi ukuthi abanye ngoba wena amakhono manje uzotshala amakhono amaningi umholi kahle nani ukucula nje kuvele kuyisiphiwo kodwa okwakho kukhona wawumbona phi umuntu ofika engene ethuthupini kumfanele angene isibhakeleni kumfanele futhi abashayi baze bangirobhe eThekwini bangirobhe kodwa wenza kahle umshayeli nomfundisi unjilo ngiyamazi wabafika ukuthi ungene ngivakashela wafika impela ngivakashela umfundisi unomoya omuhle wenza kahle ngoba uyothi sithandaze uthandaze wenza kahle ngiyakunoma ngalokho wameka ngamabomu wameka ngamabomu ngoba ngambona ngathi ibangahle ngifike ngithi Bhekuzulu thandi jab left ukuthi uppercut okwakuvela ukunya bese uthi hawa bese uthi iBhekuzulu seyinkinga bese bebaleka cha asayineni ngoba ngifuna ukuthi ukuthi ngithinta uPespa laphana ngithi mina sicela ama challenge bese ke sengiphinde ngimemezela ngithi mina yasesabi lutho ofuna ukuchallenge kuBhekuzulu bafowethu under kwaGuduza ungene promotion hayi bafana na challengeana asesabi lutho asesabi lutho impela ngoba uBhekuzulu namhlanje uzoba i-world champion wanelimaza uzosha futhi uyathi ngisafuna ukuye ngishayela leli khehla laphesheya leli futhi belinikeza imali eningi malila leli cula kubani leli khehla leli lona ovanga ukubizwa phesheya efikele eGoli akuleyona ikhehla nje khona nje biziwe nje manje Rick Ross ungamthinta kalula lo usho kanje hayi ngamthinta kalula kodwa ke mkhulu uyabona isifiso kimi mkhulu ukubabuyisela abafana esibhakeleni mkhulu isibhakela into eyahlonishwa kakhulu eSouth Africa yathandwa kakhulu njengoba nje u3 seconds nje mkhulu abazi abantu ukuthi igama umkhulu walithatha manje mkhulu isifiso ukuzama ukuthola ukwenza i-event mhlawumbe sifake nabaculi phakathi senza abantu babe aware of isibhakela uyabo then sibaqhathe bakhona abafana la eThekwini khona lo abathi uphikelelana mkhulu yamanje ngiyamazi uyashaya ke leliyanxelelelana mkhulu ngiyamazi senze isibhakela mkhulu sifake bona orchestra singene sihlanganise nomculo ukuze mkhulu abantu baqale ukubuya understand more of isibhakela sihlonipheke futhi sibuyele back la esasikhona uyabona mkhulu so mkhulu ngiyacela ukuthi angisize lokho ngoba mkhulu njengoba ngisho nje ukuthi nakuloko makwenzeka ayoncipha amathuba abafana abamapha cha kukhona umunye promoter okwafika kumina wathi ucela ukuthi asebenze namabhinqa uvilakazi
ula eThekwini ukuthi ena bonke amabhinqa mhlawumbe enasikhethe ukuthi bedlale nabaqhamuki bedlale sihlangane ngase ngithi mina kuye hayi ayikho inkinga kodwa ngithe mase ngibuka ngabona kuqhubeka isikhathi nalomfana ka Tep Makhathini kwathi sihlanganene naye kodwa sifuna sihlanganise youth kodwa ngibona kuqhubeka isikhathi sikhuluma ngengcingo kuphela kodwa wena ubusufike wabhodla uzongene hayi ngoba sibavalela ngaphandle sizosebenza nabo nepromotion yaka KZN nepromotion yaseGauteng futhi sizosebenza nayo nayaphesheya sizosebenza nayo ngoba sizosebenza nane international ingakho ngithi mina Big Zulu angisafuna ukuqeqeshwa manje abafana ofafa blank sengifuna ukuthi manje uphathwe izandla zakwaGudu uzongena ngoba ngifuna ukushayela ejep ezoba special uthi ejep uppercut left hook uthi umnyaka ucime bani into efast njenge lightning kwesinye isikhathi kumqaphaza umfana ushaya ejep ne uppercut uthi 1 2 uthi left hook uthi umnyaka into ezazenziwa ithi usekhona umkhulu wasemufaka khapha manje ngangidlalisa ikhanda umbona ngomfana womaphanga adela phana lo maphanga laba abalungana ubantu omhlonipheni laba baphethutho laba abathifana join nawe imoto lezi zoda lezokugibela abayigibeza nalinto odaleni ethanda kakhulu inyamehlo eqhuphalazo bakuthi okay bamgila ngapha kwesomthetho bephele yonke inyama ngaphakathi ungabafanele ukuntshotshile wafaka ijazi Fake ukuthi bahlaba ngophuma ijazi okay kwaze ekhaya uyezwa ukuthi ungempilo ngivakashela cha impela ke umkhulu usajima ingona kakhulu kodwa okwamanje bengisamile kodwa nje manje vele ngiyazama ukuthi ngasonke isikhathi ngijimisa abafana ngoba lo mfana nje laba ngithi bafika kimi ngifike ngibajimise ngoba kunalendle engale ngaphandle ukuthi mase kusondeleni insuku mhlawumbe balule eGoli noma eThekwini sengiyakwazi ukuthi bahambe for ukuthi bathole isparing kunabafana bakoSikhaweni kunabanye abantu abatwana nje isikhathi esiningi ngoba phela mina bengisemkhanya kude ngiqala isibhakela umasipala wasemkhanya kude uyambona nje umama lona ophethe kwa-Athens lo wangaphethe Jozini kambe ubani uminister nganginaye kwa-sport desk emkhanya kude ngalezo khathi i-boxing lapha eSouth Africa womasipala yasha unumber 1 ngesikhathi sami ngiqinisile ngabuye ngikuza engaka ngishaya kwasana uyabo umkhulu mangabe ulwa wawuyicupha kanjani cha uyazi ukuthini Big Zulu masuthi nje uyabona njengoba umkhulu ku3 seconds ukulahla umuntu phansi futhi ukuba yayikhona imfihlo yakhe yokubeka umuntu phansi ngaloyo Chris yazi ngenze njani Big Zulu ngangifika ngathi ngangisouth pole bengabona abantu ukuthi ngoleft ngoba angilona lo muntu oyinxele uhamba egugumba njengosenqasenkwana angibonakala yabo manje ngangifike ngithi mangifika ngifike ngime kanje usukuma ngifuna ngoba angifuni senze ngifuna senze ama practical ngoba ngifuna nawe ukuthi ukwenze mana kanjena nje Big Zulu straight cha mana njengeboxer njengami njengabo angithi umuntu ngithi ushaya ijeb wena bese ngihlehla kanje angithi yabo kusona emuva bese ngiyabona iphingisele emuva ijeb shaya straight bese ngenze nje angithi yabo phumela bese ngimbona uyalahla lo angithi yabo ngangafukuli bese ngenze ngumuntu ayisa ngekhanda ngithi yebo ugende uphume ubuse wena ushaya straight angishaya straight bese ngishaya phezulu la uyubona bese ngingakuyi futhi sebethetha abantu ngaphandle bethi sisakhokha enyanga ngencengo lo mfana nje womaphanga lo ade kutshena izolo lomhlonipheni abafaka enkingeni igwili zakhe ukuthi ikhathi incini ngishaya amathotho lapha esinsigora sokomkhize ngasishaya isigora nje amanzi awekho ematafeni wazothela ngo-Coca-Cola ngihamba manga ngisho omhlonipheni nje ngizwile besho lapha kaGoma kwazolonke ukuthi khona wathelwa ngecoke amanzi angekho amanzi kanti lelo holo kwakukulo amanzi asehambile sekuhamba ugesi watheka ngeCoca-Cola umathotho namanje nje mangimbona ugumulike episa bhuqa ngithi ngihawu mathotho ngeke ngisakushaya ngifuna kuleze linyikalathi futhi ashangele kamkwimbanga elikhadi cha ngenze nje shayijela ngathi wasuqhamuka ngishaya straight what
washwa angijabo ake ngiqhekisithi akulokho ngifuthe ngifuna ukuthi ubahle ngani ngifuna ubahle ngani angijabona manje angithi ijepe ngifuna ushaya le jepe ngijabo ushaya bo ushaya uhamba uthi ushaya awuyiyo lakho angijabona makushaya ngejepe shaya ijepe ngasonke isikhathi umthole ethanda kancane shaya ijepe angijabona ngiyakubuza shaya futhi ijepe kufanele mayithi ushaya ngejepe ushaya ijepe uthi uyibonile njani uyibonile Ngiphuma ngawo. Lapha ke njalo wenzani lapha? Webo ezami zonke zazincane. Akashaya straight futhi ushaya straight. Thanda. Abantu sayithoilet usukumpuka na ushayile. Mawufuna ukuthi ugebengu ukala ureferee. Mana kanjena. Ureferee. Angithi ngibona ureferee nanga umuntu ushaya left hook akashaya left hook. Angijabona shaya left hook shaya uthi ushaya kuphezulu uyayizwa njalo angijabona ushaya kuphezulu akashaya straight futhi shaya straight uphume yabo straight back uphume nje akabuyi Uthi wofike ngiphume la. shaya uyombuza usebembuza ngenye yomcupho awushaya jet futhi ishaya jet mawufuna kumphula ubhamba iphinde futhi jeb mawuqala iphele shaya jeb uthi ushaya straight phezulu masinyane iphinde futhi ushaya jeb uthi ushaya uppercut angibonile ngendlela engifana noma uzolokha uzongishaya iswini ungathi uphakamisa isandla sesikoleni uthi hands up ushaya ucabanga uzokushiya ubekeze ufuna ungena ekitchen ufuna ukushaya imbambo nakhona futhi kunjalo eshaya ijeb ungena pa shaya straight webangane pa ubonile mina ngifuna wena ubashaya ukuthi uyodwa usebenza amandla bashaya ngeskill nange experience ngesingengisi umude kangaka ngani ngifuna ukufundisa ukuthi bengaso oshoti labo ke sibabe ngasondeli kuwo okoshoti nyana lo mayithi sonke ngeke jab yebo uyabona kufana nokuthi mayithi uza kuwe bekuhlasela mana uyangihlasela manje uza kimi woza kimi ungathi ukuthi uyahlasela ungathi uthi ibhakela thani uyabo ushaya phezulu uyabona Uphume ngawo. Uyaswinga nakho ngiza kuwe ngifuna ukuthi ushifte ngalolu nje inyawo kancane ngizoshaya ngiyeza uyebona uyebona engizobaqetha okay babaqetha zeni nokwenza kube ngamagwala kanje hayi ngizothanga ngibulala uzongishaya kuphela ngoba sizokwakha mfowethu cha sisayini le contract hayi ngiyayisayina mkhulu sisayineni ngoba uzokwakha isizwe uzokwakha isizwe umholo ubhizu Kale ngibhale phela kwakho uzungene box and promotion kodwa madoda ayi mkhulu ya isakhona lento mkhulu ngiyayibona mawala mawusakhona ukuphuma ngaphansi kanje mawala abenze ngabenziwa ifootwork mkhulu ngizokutshengisa manje ifootwork ngihamba njengo-Ali Muhammad Ali ngihamba njengo-Ali waphuthuzunga ngihamba phansi ukuthi kuyashaya lapha ade ngimkhona engane ngangashaya ulungano omunye umfana ose-Eastern Cape kuthiwa kufumbeza magxwalelisa engafuni kuwa amathoza ndoda avala emnyango athi kubethe ngekhubalo kwalokhu azathi obethwa pha ayangizwa Ishansana bese nginabalandeli bake bangishaya ngamathinda abafana abantu amathinda anotshwala kwathiwa zangabethwe kalokhu ayibayalwa kodwa nale hayi bashaya imiphela abafana bami bafuna bakhatheleleni ushaya isisi basaka phela base-Eastern Cape ukujimisa isisi lilodwa mina ibhoksi ebengihloniphe e-Eastern Cape ayilanto bejala mani uyazi ngifuna ukutshengisa lowo system wenze nje uthi uyabona lo mfana lokade phubani kade kuyi-South Pole lo mfana mani engizokutshela manje lo mfana lona hayi lo umakhephula uyabona ngibona uthi akho umakhephula ekube inkinga awube inkinga
akasali manje usomashayela fana novuka impungu noncitha Yeah. sebashala ekhaya Hey, mkhulu. hey madoda hey awubheka ungabantu phela ungabantu uyitshela ukuthi yakubhuduza ngene ayikwazi ukubhala manje ngiyabona basathamesha baphukile lakubhale khona mina kubusisiwe akekho umuntu ongenza ukuskipha isiponsa kulento hawo webo nje bangibhala nje Yeah. namanje ngiyamemeza Mr. Khawula kwa agriculture ilungana lento le yakubhuduza ungene yafuneka akuyona yami sifuna ukwenza ama promotion engane nangu Bigzulu khona sifuna ukwenza imidlalo ukuhlanganisa umculo neboxing siphana ibudget manje sifuna ukuba nenhlala kahle nephathe thina ngizazotshena noNgwezi noNgwezi fanele ngumtshene ukuthi ngoba bangithembisile nabo ukuthi kuzokwenziwa izinto kuzoqhapha izinto lutho namanje ngisayilindile ibudget la kunomasipala wakwethu ngayendileke njalo namanje ubusufile Silungise mkhulu. ngoba nomdala nje fanele nathi umkhanya ukuthi bengilungana buka nje kade ngiphesheya weBhuzulu Yeah. uhulumeni wangenzela inkinga uhulumeni Yeah. hayi ngicabanga ukuthi ya uzosayina Bhuzulu bese bese banama witness uzobhala igama lakho bese banama witness Hayi ngiyasayina mkhulu la. Sayina la senze sivumelwano ubani ngaba witness Sibali. ubani igama lezintolo ngani insizwe ende kanje usibali usibali kabani Isibalo lonke mina. Ngikhathayina lapha number 2 sayina ndumezulu lesenza Bhuzulu yey kodwa manje amaholo wekha ngayithatha amaholo mancane manje bengenza Hayi amaholo ngekalungi mkhulu hayi. ngoba lento izoba ingane Hayi ayifuna amaholo mkhulu. ifuna istadium lento Yeah. kufuneka ugcine lento ebinjani ngiyithemba lokwisibhizi Yeah. umfoka bani lo Waphuma. kumashabani Emsini. hawu ade nginamakhosi angakini angikhonzile amakhosi asemseni leyo umthunu bese kuba leyo lungane kwangubani leyo majozi Ungangendlovu. bangikhonze kabi cha Bhuzulu mfowethu ngoba sisenzele ivumelwane kufanele ukuthi awafaka amaglass abafana bazosusita futhi afake phela Yeah. ngoba manje uzonikezwa amandla Yeah. mancane kodwa nginawe uyabona akodwa uwazama ubani ando Mkhulu ayawangena. awangeni Hayi. ngobheke madoda uBhuzulu kanti uyayazi imfihlo madoda ubheke kuba uyazi mawona nasi isithungo ngayiphathi into mawona nasi isiphozo ukubuka lento lena ozoyenza la ekhaya fanele ngabinzwa yilaba abaphethe ingqondo bathi bazo baqeda Bhuzulu cha Bhuzulu nakimi ngekho mancane wala babafana bami awuthi ngibuye Bhuzulu manje ngishaya lento ngifuna ukubona ukuthi Ifootwork mkhulu. ngifundisa yona ngifundisa nengane ngalawa fanele baqaphele angithi kufanele uhambe kanje Yeah. ngiyabona angiyabona ushaya istraight ushaya kabili angiyabona futhi uhamba kanje angiyabona into engifuna ukuthi uyenze uhambe kanje Muhammad Ali. uthi phezulu aphezulu yaswing uyabo into elula nje ngifuna uyenze nawe ngoba nje uzolo ngifuna ubaqeda abafana Yeah. ngicabanga ukuthi awuyenze kade ngenza mbongo ngoba Awubona ngithi iyabambana mkhulu. ilento ngiyibonisa phesha cha Bhuzulu ngithi ubonele Yeah, hayi ngibonile. mana khona ngifuna ukuthi sengiphothewe ukubhena nje lokhu ngibambona lo mfana ozwa naye mofika kuye fanele ukuthi uyamdida uyibonile njalo Yeah. uyayibona Yeah. angiyabona uyamdida Yeah.
Awenza ngo. Ah. Ngizomfundisa. Sakubula ihlangu ngoba uyisinto. Sakubula ihlangu unegugugugu. Uyamphazamisa. Yeah. Futhi ngoba umuntu nje umuntu engangeni kuwe. Bayingena kuwe jeb. Engena kuwe 1 2. Angijabo. Yeah. Umuntu eza kuwe. Singiyangena. Jeb shisha jeb ngiyangena. Ngikhona. Angijabo angikwazi ungena angijabo. Akusonke isikhathi 1 2. Uyabo? Iyona into engifune size ngayo. Yeah. Hayi ngiyayibona mkhulu ngiyayibona. Ngiyayibona. Ngoba sesayinile eBhizulu ngicabanga ukuthi kuzofanele ukuthi sikhulume nabaxhasi ngoba nami ngisazobhala isiponto sami sokwasibhala sidala. Yeah. Sikwazi ukuthi-ke kuhleleke isimo sezinto ngoba siyokuba nabafana siyobathatha abafana ngoba bengifuna sikhathe nebhande lesilo. Bengifuna sehle siyindlunkulu siyolukhulekela ibhandle ngonyama umdlokombane wasevumile kimi. Sasakhuluma ngisho khosini oJobe uhle nje bayazi lo ndaba ngoba iyakhulumeka ekhosini. Ibuye kwelokhu kuthiwa umfana mayiphethe ibhandle kuthiwa uphethe KZN yinde. Ithiwa uphethe iNatali kwemabhunde. Sekufanele kube khona ibayedebelt. Yabo elakithi ibhande sathi umfana lasekhaya iphethe ubani. Angithebolo nto leyo. Into leyo ke ezongena kule promotion. Ngoba siyocela nasendlunkulu befike. Nobayede ngifuna ashayelele bonke laba bantu abazokwazi ukuthi beprovide ngazo zonke ezinye idingo. Ngoba kuzofanele sizobe sanje bezihambile. Ngoba fanele simeme ngisho like ingqole endala. Bengifisa ukuthi ngaleso sikhathi sihloniphe uDingani. Akazange ahlonishwe eSouth Africa. Uyibekile induku ebandla. Sihloniphe oHappy Boy Mgcaji base Eastern Cape. Sihloniphe uMzima Semnguni. Sihloniphe uBaby Jack ngalelo langa kube into enkulu. Ngalelo langa ngoba akhona amafamily. Siphinde sihloniphe uMandela owashayincindi. Simhlonipha ngaye simhloniphe kube wayepresident washayincindi. Angithi uyayizwa njalo njalo. Siphinde sihloniphe oPeter Malinga, sihloniphe uVusi Malinga ama-champion asegoli, sihlonipha olungano baPhethep Makhathini. Yabo sihloniphe nabo Vuyenbhumbe saphila noNgcitha le Eastern Cape siyofaka izinto khona ngoba bayisupport iboxing. Umasipala bakhona sizokhuluma nabo nohulumeni ngoba lento ozoyikhuluma lapha iyona into ezokhipha abantwana emadrugsini ingakho ngicela ugovernment nama-sponsors akwazi ukuxhasa. Nanani ukuthi-ke ngibonge kakhulu mani Bhizulu kakhulu ukuthi uzonginikeza umdlandla nomfutho. Khona bengaphelelwe ngamandla vele abafana ngisabajimisa futhi ngisabasiza abanye nje ngithi ngibalayisensi insibe kodwa khona umfana wami okuthiwa uSizwe Mthembu engangimjimisa walimala ngimse kube eThekwini manje naye futhi beke koba nalento yokuthi ngithi eKZN ngishaphe ibona ukuthi abafana bami bashayana ngoba ibabaxubula bu laba bami akekho umfana wami ukuthiwa ngesinye isikhathi ushayeke ngephutha manje makuthiwa ngingekho yabona lo mfana kwaMantengo ufika phathi SA uMantengo uthe suka ngashala umfana se-Eastern Cape futhi lo ngathatha iWorld kuye bemenzela iphathi e-Eastern Cape kukhona ngisho amaphumkana se-Eastern Cape bemenzela iphathi beyitshela ukuthi uzofika kwini babona sengikhona awu keba bethi bethi bazama samshaya samwisa umfana uthe kusuka base bethe ama-e-Eastern Cape ababethwanga uMantembu babethe ukuthi 3 seconds kanti ngiyakubheka uyabo Bhizulu mfowethu eyindlala esisibulela abafana balethe inyama ubalo la ayabazama mkhulu nathi sisabuyele eGoli mkhulu. Cha sifuna ukubona nalezi sifuna ukuphuma kusakhaya. Sifuna ukubona nalezi phuthu lezi ngengisize. Ngengisize bafana ufana ukudla. Injani le ndawo evulekile lethi elapha. Bela. Ngobani phone lapha phone. Nje. Nje. Ngizama. Namba. Yabo. Yebo.
Ifoni. Ofuna ukubekelela. Ayithi. Hey man phezulu hey. Hey bafowethu ngibonga kakhulu ngemjabulano. Siyabonga ekhaya kube kukhulu kakhulu. Ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu nemsebenzi yenzayo imehle la eMajana. La emeva mhlawumbe ithina efanele ukuthi sibambe nja. Sibambisene nanebuholi nangamakhosi. Sorry. Sanibona nibofuna. Hayi Machane emjabulela ukunagoba yonke into iphelele kunjalo. Hey phezulu dumisa isithuthu. Ngikubona ukuthi ena bungasayishile nemotini usukwazi ngempela lana. Uzokukhosha. Fana umkhosha. Angeke mkhulu. Ikahle fanele ngikushweleze abantu abadala kwazi ukuthi ngibonge ndoda. Hayi siyabonga. Ngibonge ubuka njalo zithele izinto ezinebusise izinto lezi. Yeah. Eyobheke leli ngihamba ngebhasi. Ifitlas mkhulu. Hey bakithi. Yeah. Le moto phela igitshele ngoba. Hayi lutho mkhulu. Hayi lutho. Lutho. Hayi lutho, ngeke ugibele le moto noma ubani. Hayi lutho. Ngoba ngiseservice yakho nigcina. Ayeyeyeye ungayothenga enye imoto. Amathaya khona agcina. Kakhulu. Ngoba kuzophinda i-time actually lithi ena 8,000. Uyashawe phezulu. Yeye uyobhatala impela yabona nje lapha mkhulu. Ithaya lot impela o 9.8. Yeah. Wazi ngithi ngishayela ukuduma ngala maphutha. Uthi sokuyo ngizempela ngimthinda ngimiyeke. Ngithi mina nakho isikhala. Kodwa bengibona ngathi uhulumeni uhlanganyela abantu amakhaya. Yini sasikade la? bayadla. Engisonke nabaqana bonke. Ngibona kanjani ngendlela engibuka ngayo. Yimbe bethakala lesaka ngakho. Ukhulu. Ayasazi mkhulu yini naziyo mkhulu. Sicela la kimi. Angiboni naleli yabhaso yolunga. Yeah. Yasambeni ngoba kufanele ukuthi izinto zikho. Yeah. Ngibusiso lesibili. Yeah. Uyabona? Yeah. Angisathi ngena phakathi ngenze lingaphagenqini. Libusiseke. Yeah. Matimoni ingasamgenqi imoto ngizovala. Yeah. Iyamginqa enye emfishane lapha ingabisaphenduka nayo. Ayiphendule laba babengiphendulile. Awusengiqedile. Kodwa angifaka isonini ngaze abuyise ukubi nokubi izulu. Yeah. Kodwa ukukhonza kwami kakhulu engikukhonzile. Ngikuthanda nje ngemali. Yeah. Cha siyongena lapha endlini yamakhosi ophezulu ngenzela nithole nefuthi ophe nani kuba uyivala manje manje ngifuna break
Hawu press iphathile umkhulu ivalele. Usho kanje? Yeah, uvelute. I-fingerprint phela. Yeah. Obe mfana nami njengoba ngihamba emajele. Yeah. Yeah. Hey, baby, hey. Hey, makhosi ukuyale lokhu. Yeah. Akefuna ukuthi uhambe ngwena ukuthi. Yeah. Yeah. Hey. Ayikho kana sengithi nje hey, angifune ngqondo ndoda. Awu, usisebenzile. Usisebenzile into esengifuna manje phezulu ufukhandele igama. Ngiyacela ukuthi ukhande amabhizinisi manje. Yeah. Ziningi izinto esizixoxela ephejini. Engifuna sizenze ukuphilisa abantu nesizwe. Abantu abaningi bazi ukuthi fanele ngabe public ole benzeni behambe bayofuna umsebenzi esekho. Yeah. Ngoba nje nami lapha mina abalimi la ekhaya umlungu umlungu. Umlungu. Siye esibhedlela mkhulu. Oh, usahambile lo bhanso ukuthi umlungu uyalela kudokotela ngithabile ngibafuna ukhala beshekwa noma engakhulu. Oh yeah. Umthethwa Yeah. ngoba abamhlupha kakhulu. Yeah. Badula belungu ukuthi kodwa sifanga into ngabangiphaya. Uma uhamba naye kancane ufuna uphaya. Oh, ufuna Awuthi ukuthi usahlele emontweni nisahamba nathi igarage ujahile. I'm looking some pie my. Hey, zonke zizikhala bakhohluzile nangisazi. njengoba nje nathi sila mkhulu. Hey, Yeah. phela wena ngoba lapha nje engifuna ukuthi enisizwe namhlanje ngishobe kuthiwa lento engikhulumayo ngifuna niqophe ni-record. Lento engikhulumayo inesibusiso esihamba nengonyama nesihamba neshenze nesihamba namakhosi. Yeah. Ukugcoba kwakho lapha Bhekuzulu kwaGudluza ungene kuzobanga ukuthi kungabikho umuntu oyokuvimba. Yeah. Kuba namhlanje uvinjwa ulwane. Nakhona futhi usuzohamba phezulu ulwandle uye phesheya. Yeah. Yeah. Ngoba ngilaphana le ngoma nje yaseDubai nje lena. IDubai bekufanele ukuthi ngasonke isikhathi kwenze ambassador lapha. Yeah, yinqo. Ngokomthetho. Yeah. Yabo? Yeah. Ngoba ngikhuluma nje mina ngitshela isizwe wakhuphulile umsuthu umzimba. Khona ngenye insizwa nje lengisondelene nayo ithi yazi mangibona uBhekuzulu ecula ngalahla umngami. Khona ithemba esuke libuye kimi. Yeah. Ngathi ngiyisheka ukuthi ngiyagula. Kodwa nje manje ngabona uBhekuzulu uyakhuphula umsuthu umzimba. Siyabonga. Yabo? Siyabonga. Ngoba mawukhuphula ama-CD4 counter ubalekile South Africa. Abangakanani abantu abadla amaphilisi. Yeah. Yikho ngithi mina Bhekuzulu isibusiso nje kwaGudluza ungene ngiyakunika mfowethu futhi ngiyafisa sisebenze ngokubambisana ngiyafisa futhi intsha ngoba usufana nomholi. Yeah. Ngoba nje usengasemfene bengifuna ukuthi kwenziwe icabinet ngoba upresident wabhekana manje akusebenzeki kuya kana budget. Manje thina ke ngoba sesibize kwethu kufanele ukuthi ningene Bhekuzulu nimelele umculo mhlawumbe nabanye sibakhethe bazokwazi ukuthi bemelele ingoma zesintu abanye bekwazi ukuthi bemelele abafana abancane bebakhulisa abazinsizwa ebenekomiti elinjalo. Yayibona nto leyo ezokwakho ukuthi kwakhe isizwe sikwazi ukuthi kube nebudget uhlangana abafana entabeni befundiswa abafana ney'ntombi kanjalo ngoba lokhu kuhlola kwey'ngane zingafundisiwe inkinga le. Ingane ngikhambe usuyoyihlola ingane futhi manje ngizothatha omama bayayihlola kodwa manje sekhona u-50 rand angazi ngokubantu manga umthuthu lokhu kuthiwa ingane yami umhlanga kusekwakho. Yeah. Usukuyizwe lonto noma mhlawumbe Yeah, angazi mkhulu cha. hayi mina nje ukuthi phela ukukhuluma kwabantu kuningi ngikho nje ngithi mina asakhiwe isizwe. Yeah. Asakhiwe cha Bhekuzulu ngoba usukhona ekhaya abafana balethe ingqoko ekhaya baphuthuma kanti uphi lo mfana babize phela babize. Okay, babize cha Bhekuzulu nkotu ngibonga kakhulu kodwa leli tafula ngehlukana kakhulu mase sothela kule yakhe. Ye umkhulu ogibela le airport le. Awuhamba yonke indawo. Awuhamba yonke indawo. Bayasaba uma.
Inesport lapha egarage buza nginankosana lenqinisile. Akekho umuntu osekwayigibela lapha angipheshe la ese-America. Ingofuna ukuthi Ngigibele noma aphi ngivele ngifonela abafana uma ngiyemakhaya noma ngifuna ukugibela intaba. Ngithi sikani ihlahla ngisendleleni. Ngempela iwela nje emosheni. Hayi ngiyayibona mfowethu. Angisaba kwenzeka inkinga wena. Ngathi ngisasevisi lapha lapha. Sengiyisa nomuntu noma ngiyisa nalena emhlaba. Yeah. Ubona umnumzana omlungu onemali lapha kade ifuku. Ngifaka kwabanye abafundi bakithi ke ngibachaze. Yeah. Hawu imoto bangitshela ukuthi adiphile imoto bathi ngeke le moto angithathe enye imoto niphelelwe ngamandla. Ngathi kanjani imoto adiphile? Ngoba manje wophinde wazondiwathande la ngihlebele indiya lapha ngifika khona bakwafoto. Ekathi kunomunye Mstibani ufuna le moto. Manje icustomer likhulu la ekhaya manje bathi sebefuna yeah. Yini njalo babona ngithi manje mangihamba ngayo le moto ngishabela ngemuva. Yeah. Bacasuka bayefa amabhuku. Lapha ingane umlungu silapha egarage endini ngibashela eshilo ngibathi beyolima ithi ingane Daddy look umlungu dodothatha phansi lokungana ebona ngicindezela ngishephekwa ngikhwabele kanje ekushayela umlungu abanye belungu beshe ngemuva. Yeah. Umlungu wafuna ukushaya phansi igrasi nama ice. Hawu kahle kwemoto yakhe lapho kulungana ukufishana ungako yamakhosi. Yeah. Uzoshayisa iphampa engathi mlawu basazonke namanje bayabaza ukuthi yibo kodwa mina ngibathanda abatshela naphesheya phela ngafika nje nomlungu omdala eItaly emusho ngegama wathi nina abantu abamnyama sasifuna ukuthi izolini sithi bukani iBhayibheli sifuna ukulidla namanje siliphethe ngisho abantu abanamabhizinisi ngisho ophathi nganginabo la noma i40 mina ngithi 40 insimbi ngathi abantu noToyota yibo bengiguqela le yibo usukucela ukuthi angaka mkhosi. Lento phela wena Bhizulu uhulumeni ngithe mangikhuphuka sengiyalena noma sengibuya kwangishayela sengibuye sebona kuqabelungu ethi ufuna ungihlangabeza. Ngayibuka ngathi lento ayabami kancane bengaqala bangihlambeze ngoba bangibahambe nami ngisuka la. Ekuhlangabeze airport. Airport. Ngathi abami kancane sobehlela. Ngoba kwakufanele ukuthi bangihambe nami phela kubonakala. Ngathi mase ngilena sengiqoqelwa abantu ababanika imali. Bese befuna manje mina bazongihlangabeza bangihlangabeza kodwa bebe bengakhamisana. Yikho nje kwesinye isikhathi ubona ngathi ngiyabaquza ngoba babuye bengenzi kahle. Yeah. Mina nje ngibancenceke mina ngoba bengishaya nomdlondane kufanele ngibagibele nje udu. Yeah. Bathi ngibatshela amabhida ngithi hey wemadoda ngingakhohlwa ukuthi okwenu 5 years. Owethu udu. Yeah. Wamakhosi sifanayo. Yeah. Hayi kodwa nje lokhu sibakhulisa ngoba asixabene nabo. Kodwa nje lento yokuthi namanje ngiyacela ngisho ku-national minister manje ubani into lokhuluma isiNgisi ngiyamazi le ndoda wafika la ekhaya Mhlonishwa Makhenge. Makhenge. Yeah. Wafika la ekhaya noKhenny Khumalo. Uyambona uKhenny Khumalo ngiyambona bakubonivakashela kwaGodisa ngane ukuthi nje napha isithuba bengakasiboni. Yeah. Manje ngiyabona laba balapha ezantsi abathi bangigaqisa bazi ukuthi ngiphethe ikhondla phezulu ngavele ngithathe ngikhiye phezulu bese kulazi manje ngikhalela ingane ngithi yakwaGodisa nabayazi igaqila bethusile bekafanele sikhulume la ezobethusile bengafanele abafana befana beyivale lento masikhuluma lento yokusayina inkontrakt ebatatazele bonke manje kodwa babuyele emajimeni ayikho indlela hayi ababuyele yabona ukasipaneka la lezinto usayineka ushama high jump tu uzobe ijosa ngamazinyo omkhulu kodwa awungitshela ukuvalula asazi noma